Usikelani kanjalo u-Dream Pepper ngoba uyawumosha musika kanjalo. Fanele usike uthi khaphu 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 khaphu. Angiyeke ma. Nami ngipheka ngendlela yami nawe upheka ngendlela yakho. Angithi ukudla mase ngikuphekile kuba mnandi ukudla enjoy. Uyayifunda Indaba yabani? indaba. Khuluma indaba ma. Ngiyazi ukuthi musubuza kanjani isuke sikushisa. Umamkhizi useneso. Umamkhize muphi? Lo kabhuti Umfazi kamalume. uqomile. Hawu, ngazi ngamjabulela dade sandokushona nje umalume dade usenesoka waziwa nenhlanga. Kahle bo. Usazilile nje nalomuntu akakagezwa ngisho ugezwa. Bunyalala amabhadi phekwendoda yomuntu. Phela uqoma magwasa lo lapha ekhona namatekisi. Hawu, waziwa nenhlahla wathola nendoda enemali. Kade umalume ehlala naye enganayo nemali. Eyogezwa kangingeni ngoba ngiyazi ukuthi uyageza every day. Hayi ukhohlakele kodwa wemakoti wakho. Uyazi ngiyakubona ukuthi wena mhlazane kwahamba undodana wami uyokwenza njengalesi qhemqhem. Wema, bangabe niyamjabulela nini? Angithi khathe eshonile umalume, inini enihamba niyomduduza, nithi inkosi bisivumile ukuthi ahanjelwe indoda. Namanje fanele ngabe niyahlangana namakhosikazi akhe asenkonzweni, niyombongela ukuthi shuthi inkosi bisivumile ukuthi abe nesoka. Inkosi ivuma ukuthi abe nesoka lomunye umuntu, indoda yomunye umuntu, indoda yomswayo. Manje bezothatha indoda enganamuzi, athatha indoda homeless, noma athatha indoda yani indoda yesihlahla. Indoda ithathwe emntwini, umuntu uthathwe emntwini. Kodwa wawuthathwe phi? Yizini lezo ezikhulumayo?